Bayiqathakela nje. Umi kanjani ngala kosisi? Uyingozi noma uyifanela nathi nje? Hayi ngiyabheda seyifanela she. Alright mfethu. Ngiyaphila unjani futhi? No, right kakhulu mfethu. Sihleleke nenkosi yamaGcokama emsakazweni Ukhozi FM khona la ku Danki 12 to 3 namhlanje uyena ke isihambeli sethu. Mfethu mhlambe ukazethula kanjani emntwini nje ocabanga ukuthi mhlamba akakwazi? Igama ngoScebi wadla mina emsinga emacuneni akho besikhabela esigodini sakadunga amanzi. Inkosi yamaGcokama ku industry yomculo. Abaningi ke bangazela kumaskandi but ngiyacabanga ukuthi la ngenge album ye Afro pop esiye release last year esihloko sithi Advantage. Ya lapha ke ngisebenzile nje ke nabantu abaningi abanjengo Sisi uNhlanhla Mafu Mafika izolo Sjava Simi Musicaholic Weza no Noli M yazi nje ke ama artists akakhulukazi akulamaje akule generally ethina sibiza ukuthi ngaphesheya amasingale kumaskandi ngoba bekuyinto entsha abengiqala ukuyenza so ngiyapha ukuthi ke ngisebenze nabantu abayenzayo lento ukuthi ke ibe impumelelo ngendlela ebeyiyona. Okay. Ngifuna sibele lapha kumaskandi wethu waqale nini? Ya kumaskandi ialbum yami yaphuma ngo2015. Okay. Yayisihloko sithi iparcel. Yeah, then from lapho ke ngakhipha nama album cathi nama album awu9 manje kamaskandi including le esiphuma kiyo yokuphela konyaka lesiphuma kiyo esihloko sithi Home Alone. Abaningi ke bayazi ke ingoma zakhona ziyahamba kakhulu lapha khona ingoma nje ethi ngoba sewaningi sihlwana sibuyelana we mama itrenda kakhulu nje ke inkundleni zokuxhumana ngisebenze kiyo noSne wakantuli kanjalo ke nalapha kuma streams yenza kahle kakhulu ngoba sikhuluma nje ku YouTube njengamanje approacha 1 million so iyaphusha nje kakhulu ialbum yenza kahle kakhulu manje bese singasho sithi nama album awu10. Yes singasho ukuthi awu10. Hey for umuntu oqala ngo2015 10 albums. Uyawulali. Akulalo kuyasetshenzwa. Hayi no mfethu umsebenzi uyancomeka mfethu uyabonakala futhi. Manje mfethu awusitshela ukuthi wena ikuphi ke okuhlukile owafika nakhe emculweni lokhu abantu kakhulukazi abantu abasha bakuthokozela kanje? Ngingasho ngithi thina ke sifike ngesikhathi esibi lapha lapho umculo kamaskandi bekade usabukelwa phansi kakhulu unlike njengamanje ngobona usuphusha kanjena usubalwa neminye imculo ehlonishwa kakhulu eSouth Africa. Sifike thina usabukelwa phansi kakhulu bekusekho into ukuthi kube ngathi mawulalela noma ucula umaskandi mhlambe umuntu ufanele ukuthi abe yiqaba umuntu wasemakhaya so sase sifika ke into engathi ke engafika ngayo mina ukuthi angiza ngeenergy ukuthi ngifisa ukuyiqeda yonke le nto nangempela ke ibe khona impact ngoba ngingomunye wama artist athe mayefika kwatholakala ukuthi umculo wamaskandi noma ngathi wami usuyangena eindaweni njengama resi la khona abantu abasha emalokishini kanjalo nakuma suburbs okuglama yonke indawo so ngathi no glama ngathi nje kakhulu beke kakhulu ngalokho ukuthi siyalwa silela ukuthi umaskandi awuhlonishwe ube sezingeni elifana neyo yonke imculo eSouth Africa uthole inhlonipho oyifanele njengoba kuumculo ngempela one following enkulu ngendlela eyisimanga ekufanele futhi ukuthi kungabe khona ama platforms owavalelwayo ukuthi kuthiwe la umaskanda udlali kule TV noma kule radio umaskanda wamukelekile. Siyafisa ukuthi ke yonke leyo nto igcina iphelile ngoba izathu ngempela asisazi ukuthi ngabe ngempela yini yenza lokho. Yeah. Ngokujwayelekile mfethu sesibona ukuthi uma ungena emculweni njengawe nje wangena uwumculi kamaskandi kule ndima abantu bafuna ukuthi bakuvalele kulelo bhokisi lelo lokuthi uwumculi kamaskandi. Ngisho ungakaze wena
usho ukuthi mina vele ngize ngizokwenza umaskandi kuphela la. Yabo lento yenzeka kakhulu and angiunderstand ukuthi indaba abantu bethanda ukuthi bathathe abaculi babavalele kulamabhokisi lawa wabo abaculi bangakaze bacela ukuba lapho noma bamemezele ukuthi bafuna ukuhlala kulawo mabhokisi. Yabo kuyaye kwenzeka ukuthi mangabe uyashintsha umkhakha noma uhlobo lomculo wenzayo bese kuthiwa ayinango-ke usethanda izinto ma usefuna ukuduma ngabanye usefuna ukuduma ngenkaya. So mhlawumbe iziphi ingqinamba wahlangabezana nazo nokugxekwa-ke ma ushintsha ngala kumaskandi uthi awuthi uzama ukushaya ngonyawo oluhlukile? Ngingathi nje ngibe nenhlahla kakhulu engangayilindele ke nami ngoba abantu abaningi bangazi kumaskandi kodwa ngathi mhlawumbe into eyenza ukuthi le project Afropop kuba ukuthi iyamukeleka kubantu abayi fan base noma I target market yethu ukuthi awuhlukile kakhulu kumaskandi yabo okuyinto ke relevant kakhulu ke lomculo njengamanje kodwa mawujawulalela ngisho ngathi akusiwona lo wenkosi yamaGcokama kodwa nabanye nje abawenzayo mawulalela ama elements akhona uyazi ukuthi kahle kahle umaskandi lo kuba yikho ukuthi ke mhlambe ke baye bashintsha indlela abawenze ngayo. So ngase ngithi nami ake ngiyenze lento just ukuthi ngiphinde ngibabonise nabanye ukuthi kahle kahle akuqhelelene into eyodwa ukuthi ke mhlambe sisebenzisa ama instruments angafani kodwa indlela yokucula nama elements akhona kuyinto ethi ayifani. So umaskandi wase private school lo? Umaskandi wase private school. Bese kunengoma yenzo noSimi la so sasithi manje nositshela ngayo. Yes, le ngoma le ngathi ingoma le inspired kakhulu inspire impilo yasemakhaya ngoba kule ngoma sibuka isimo somuntu wesifazane ngokujwayelekile emakhaya sabantu besilisa siyahamba semadolobheni siyosebenza ukuthi ke khona umuntu omshile ekhaya mhlawumbe ngabe intombi noma unkosikazi. So le ngoma ke ikhuluma ngaleso simo ukuthi kushuthi uyamgqugquzela ukuthi ke noma usukhona lapha emadolobheni kodwa ke obuya uzongibona uyabona. All right, I see you. So 19 minutes to 3 danke 12 to 3 sihlele Inkosi yamaGcokama naye ke ihamba noSimi la bathi mlanjeni. yamaGcokama emsakazweni Ukhozi FM ihamba noSimi bethi emlanjeni isikhathi manje 16 minutes to 3 ungaphuthelwa ke iwoza nabangani bakho ezobe khona kanjani kusukela ngehora lesithathu kuze kushaye ke ihora lesithupha namhlanje ntambama uhlelo kololo olishayelwa uTshathu Koto noSel Beyonce bazobe khona nje beyithimba bephelele thina ngala ku danke 12 to 3 sihlala nayo ke Inkosi yamaGcokama kuze kushaye ke ihora lesithathu mfethu ngiyazi ukuhlanganisa album akuyona into elula ikakhulukazi mawuzosebenzisana nabaculi abahlukahlukile babhizi abanye kunokuba nesimo sokungathembisisi kahle ukuthi namjita lento azabukuyenza izowenzeka noma abanye babona ngathi mhlamba wokhezingeni yabo lento yokucwasana nje ukuthi lo mjita ekhezingeni lami so indaba kumele ngisebenze naye ngizo benefita kanjani mina ukuthi ngisebenzisane naye. Yabo ngifuna ukubheka nje mhlambe izinto ezifana lezi inkinga wahlangabezana nazo mawahlanganisa le album nokuthi wakuthatha isikhathi singakanani? Akungithatha ngesikhathi ngicabanga ukuthi ke akubanga nzima kakhulu ngoba abantu engisebenze nabo bese ngeke ngasebenza nabo before like Java ngeke ngasebenza naye before then ngeke ngasebenza futhi njoba le album yakhe ekhona njengamanje ikhona ifeature ebesiyenzile sasiyenze before sizokwenza le ngoma eku album yami. So ukusebenzisana? Yes nje kade sasebenza ngathi sinengoma ezintathu manje sindawonye from ingoma ethi Dear Diary kuza kuyo le esinayo njengamanje kule album ethi le album Advantage then ibese kuba ifeature ke manje le ese albumini yakhe ngathi ingoma ezintathu esizenzile ndawonye naye so ukusuka kuye kuza ngapha ke kwabalula because engakwazi ukuxhumana naye yena uyakwazi ukuxhumana naye sikwazi ukuthi sibathole lo engifisa ukusebenza naye ngibona ukuthi kuzobanzima ukuxhumana naye uyena ohamba efike engixhumane naye so akuzange kube nzima ngaleyo ndlela.
Okay. So indlela abantu abayamkele ngayo wenelisekile ngayo. Ingathi ngenelisekile ngoba okwenzekile nami bengakulindele bengiyichancela nje nami ngithi hayi ake kuzame ngibona ukuthi uzokwenzala kodwa njengamanje ngikhuluma nje seyinhlelweni zokuthi senze i-music video kule ngoma kuyona ehamba kakhulu le engiyenza no-music holic ethi usizi. Okay. Iyona ngicabanga sizoyishuthela qala bese ke siphinda sibona nezinye ngokuqhubeka kwesikhathi. Okay. Inhlelo ke mfethu nje sesiphetha zalonyaka ithini sisazoyithola mhlambe enye album esiphiwa Inkosi yamaGcokama mhlambe ngonyaka ozayo nje usushila ukuthi ke i-video na kanjani sizoyithola yale ngoma esizoyidlala njengamanje ethi usizi la uhamba khona no-music holic. Yes, inhlelo i-album iyatholakala every year ke sidlala ngirelease album. So izotholakala i-album but ke kuhlala kuba uDecember nje lesikhathi sami sokurelease album but nje panonyaka siba busy nama music videos nje ke ngiyayenza more than 5 music videos ngonyaka. So already njengamanje sikhuluma ikhona music video sesiureleaseile oku YouTube njengamanje engicabanga ukuthi ke owengoma esihloko sithi akuhlukaneki by Inkosi yamaGcokama featuring Snentuli. Uyatholakala njengamanje kuya ku-YouTube channel ethi Inkosi yamaGcokama TV mawusearch nje uyawuthola. Then ke inhlelo ezinye esinazo kulonyaka ukuthi I'm planning to host my own big event ngakithi eMsinga. Kumele ukuthi iyenzeke nje before kuphela unyaka ukuthi abantu bazokwazi ukuthi bethole imininingwane yayo uma sekuhlangene kahle konke kodwa ke sibhizi ngokulungiselela yona njengamanje. Okay. Alright, mfethu sibonga kakhulu ukuthi wazile mfethu ukuthi usivakashele la emsakazweni Ukhozi FM. Sesiphetha nje ngifuna ukudlala le ngoma mfethu kade ngifisa ukuthi siyidedele sesikhulume kakhulu ngayo. Usebenza no music holic la ethi usizi. Yes, iyona ngoma ke ngicabanga ukuthi ke ngokweinamba nama streams iyona ehamba phambili kakhulu. Kodwa ke asazi ke ukuthi umuntu maye ku album uyofike athande yipi. Yes, ngoba ziningi nje ingoma laphana zididiyelwe. Ngicabanga ukuthi bakhona mfethu abantu abalalele manje abangafisa ukuthi mhlambe bazi ukuthi utholakala kuphi uma befisa ukuthi basebenzisane nawe ukubhuka for imicimbi yahlukahlukene bangakuthola. Ngiyatholakala for ama bookings kune number ethi 079 5612 760 noma 072 805 7615 bese kuba ne-email ethi simpiwe.celumuzi@gmail.com. Bese ke kuthi ku Facebook ngikhona lapha Inkosi yamaGcokama SA ipage Inkosi yamaGcokama SA kanjalo na ku Instagram @Inkosi yamaGcokama ku TikTok @Inkosi yamaGcokama kanjalo na ku Twitter @Inkosi yamaGcokama na ku Instagram. Oh yes, so bese kuba khona ke inamba futhi enye ke eqondene no WhatsApp mhlawumbe ufuna ukubhala ku WhatsApp uyabhalela enambeni ethi 079 5612 760 ino WhatsApp uyakwazi ukuthi uxhumane nami direct. Okay mfethu awuna ke ayolwa akufonela noma yini nje hayi abantu bangifonela nginankinga nalonto because naku CD uyakwazi ukuthi mawuthenga i-CD number yami isuke ikhona ngemuva ukuxhumana nami ungitshela ukuthi uzizwa kanjani umuntu akufice nje ngo engifice impela ungitshela ukuthi uzizwa kanjani uma unganelisekile usho la ukhala khona uma kumele ngilungise because angithi phela umculo uzwenzela abantu so ngiyakholela ekutheni kufuna ngiyithola imibono yabantu ungabe ukuthi sonke isikhathi ngenza ngendlela ethandwa yimina kodwa kokunye ngiyithatha imibono uma ngiyibona ukuthi yangakha. Hayi siyabonga mfethu ukuthi ukwazi ukuthi ufike uzohlala nathi mfethu namhlanje engathi konke ngahamba kahle mfethu soyilinda ke ivideo lengoma ethi usizi la osebenza khona no music holic. Siyabonga kakhulu.